angikubingelele ngokwamukele ngokukhulu kwithoba kwi-channel yakho yithi sibonge kakhulu sithule isiqhoko sisibeke phansi kubona bonke abantu abaqhubekayo besubscribe yona le-channel ngokuvuma komoya nabaqhubeka besibukele besilandele belandele imfundiso esiyiletha kule channel. Sinesifiso esikhulu sokuthi silethe okungaphezulu kwalokho esikuletha kwamanje esisebenzele ekuthini one day sikwazi ukuletha okuningi nokukhulu kuyona le channel. uNkulunkulu eqhubeke libusise, uNkulunkulu eqhubeke evula amasango, uNkulunkulu eqhubeke anivikele anilwele ame nani kuzona zonke inkinga enibhekana nazo. Bakwethu ke ngakuveza ngaphambilini ukuthi i-reason ezokuthi ngingakwazi ukuba irregular kule channel kakhulu ukuthi besisesikolweni besifunda zamphothula u2020 academic year okwenzekile ukuphinde sizapho sigcine siqedile ngomhla ka15 kuya noMarch. Kodwa ke enye into ephile yaphazamisa after nje sisadonsa umoya ukuthi siqeda kuba ne-stress sokufunda ekhaya kwaphinde wahamba ilungu lomndeni ke elizofihlwa ngomhla ka27 yona lenyanga leyo kaMarch. Kuthe kusenjalo kwaba nezinye izinto ezibhekana nami ngeqo personally ezenza ukuthi nami ngithinteke emotionally. So uyazi ukuthi uma uthintekile emotionally awukwazi ukuthi sebenza ngendlela efanele ungadeliver ufanele ukudeliver ngesikhathi noma nje kufanele usudila naleyo pain nalezo zimo lezo ubhekana nazo. Yabo, so but with God hoping and trusting ukuthi izinto zizokwazi ukuthi zibe normal very soon. Umuntu akwazi ukuthi eqhubeke ngomfutho alethe lokho enikudingayo kuyi-content efanele. Namhlanje na umoya wami uyavuma ukuthi angikhulume la ngezwi before sikhuluma ngamaphupho. Izwe sizothola lapha ku 1 Corinthians chapter 16 verse 14 uthi be completely humble and gently, be patient, bearing with one another in love. La incwadi yabaseKorinte bokuqala lapha na chapter 16 verse 14 isitshela ngokuthobeka okuphelele efuna sibe nako uma sikuma relationship. Isitshela ngokuthi sibe mnene uma sikuma relationship futhi sibekezelelane othandweni. Ngifuna sikhulume ngaloko ngoba ngiyazi ukuthi abantu abaningi babhekene nezimo ezingemnandi kuma relationship. Abantu abaningi kuma relationship izinto azihambi ngendlela asuke belindele ngayo ngenxa yokuthi they lack i-humbleness kuma relationship abo noma emishadweni yabo. They lack ukuba mnene kubantu asuke benabo kuma relationship and bahluleka ukubekezelelana uthandweni asuke benalo. So lento le yenza ukuthi uthola ukuthi abantu ama relationship umuntu angaphuma from one relationship to another because ngapho uthe ukuthi uthola ukuthi abantu lo muntu mhlophe anaye akekho humble enough noma akekho mnene noma akakwazi ukubekezela noma ukuthi ambekezelele noma lo muntu uyabekezela lo muntu akekho gentle akekho futhi humble yebo. So kwenza ukuthi ama relationship agcina ngekho stable, kwenza ukuthi imishado igcine ngekho stable. So ingakho uNkulunkulu ehlabe ikhwelo lokuthi abantu babe nobumnene, babe nokuthobeka nokuyithoba uma bese othandweni futhi babekezelelane uthandweni bakwethu. Lento ebalekile otherwise isidingo sokuba sothandweni asikho uma ukuthi uzoba sothandweni bese uhluleka ukuthobeka, bese uhluleka futhi ukuba mnene, bese uhluleka futhi ukubekezela noma ukubekezelela ukuthi nibekezelelane. Isidingo sokuba ku relationship asikho, isidingo sokuba semshadweni asikho. But when you enter into the relationship, remember your relationship is a gateway to umshado. So every time when you enter into ubudlelwano, it's not a destination, kodwa is a transportation to umshado, it's a gateway to umshado. This is any goal ukuthi sigcine senjani sishadile. So ingakho kubalulekile ukuthi when you enter with that humbleness, enter with that gentleness, enter with that patience onayo kulona uthando ubona ubudlelwano yabona, so that kuzoba ne progress ezolindela itheni one day nilobolane, one day nishade, one day nibe nomuzi, one day nibe nomndeni, one day niguge ndawonye, one day nibe noma memories ezokuthi manibheke nje siqalile asandula sabala yabo. Izo zona zonke izinto ezidingakalayo
othandweni. So bengithi njalo lapho sizokwazi siqhubeke sikhulume ngamanye amavesi going forward, asingene la kubona ngamaphupho la siwaphethe namhlanje siwathi sikhulume ngawo. Kanti futhi uma uyafuna sikhulume ngalo uthando, don't hesitate, ngikhona, call me, yabo, jayele ngifonele noma usho ukuthi ufuna inamba yakho ufuna sixoxe, no problem, but asingene la ngomaphupho esiwaphethe. Asikhulume la ngomuntu ophupha ebona ithuna elivulekile. Uma kungenzeka kuba usibona uyaphupha kodwa ithuna elivulekile, ngaba futhi uphawu olubikele olusho inkathazo noma ukuthi ukhathazeke kakhulu, ufuna nokuthi mhlawumbe unokukholelwa kakhulu kubantu ukuthi yibona abangakwazi ukukunika ixazululo uma kunenkinga osubhekene nazo. Kanti futhi la uma kungenzeka kube umuntu ophupha ubona ithuna elisanda kugujwa, kuyaba futhi uphawu olusho ukuthi uthwele kanzima noma uzothwala kanzima ngenxa yamaphutha abanye abantu. Kanti futhi kungenzeka kusho ukuthi izinto zakho zizobheda noma ziyabheda in terms of ibhizinisi lakho, noma kusho ukuthi kungenzeka ubanjwe ukugula. Uma futhi uphupha uhamba unqamule emathuneni, kungasho futhi ukuthi izinto zakho zingase zingahambi kahle emshadweni, ebudlalweni bakho, endaweni zakho ezithinta uthando. Yasikhulume la ngomuntu ophupha ebona isalukwazi noma ebona isithombe sesalukazi esisabekayo sisethuneni. Uphawu luphi olukwazisa ke ngecala noma ingxoxo ezimbi ongahlubhekane nazo. Kanti uma ushadile kungase iqale futhi ingxoxo ngesehlukaniso uma uphuphe ubona isakwazi esibi sisethuneni noma isithombe sesakwazi sisethuneni. Kanti uma kungenzeka uthi uyaphupha ubona ithuna elingenalutho, lokhu kusho ukuthi ungahle uphoxeke noma mhlawumbe uzolahlekelwa abantu osondelene nabo. Kanti asikhulume ngomuntu futhi la ophupha ithuna. Siyaqhubeka uma kwenzeka futhi uphupha ubona ithuna noma ingcwaba noma amangcwaba, uphawu futhi olungakhombisa ukuthi usanamathele, usabambelele entweni noma ezintweni ezendlule, futhi awenelisekile ngendlela yokuphila noma ngezinto ezenzakalayo njengamanje empilweni yakho. Nangu umuntu ethi uphupha insimu yamathuna. Uma wenze kubone insimu yamathuna, nako lokho kuvame ukuthi kube uphawu lwenqubekela phambili empilweni noma uphawu lwenhlanhla, noma lusho ukuthi ufuna imfihlakalo ezithize noma uzama ukuphendla ikusasa eliqhakazile. Futhi uma ungenzeka uphuphe mhlawumbe ukuthi usemathuneni, kungenzeka kube uphawu olusho ukuthi umkhutshana othile, kunendlela thize, kunezinto ezithize ekade uzenza mhlawumbe ezinye osoqedile ngazo noma osoyiyekile ebezingekho right. Uma kungenzeka futhi la kube ukuthi uphupha uhamba emathuneni, kungaba futhi uphawu oluyisexwayiso nolusho ukuthi ungahle uzizwe udidekile noma uzizwe udidekile noma uzizwa futhi ulahlekile ngendlela ethile ngokomoya usayifuna, yabo. Kanti uma ubona umuntu ethuneni evele ngekhanda, kusho isimo esithile esibhlungu esizombamba loyo muntu uma ukuthi uyamazi lowo muntu usuke evele ngekhanda. Kepha futhi kuphinde kusho ukulahleka kwempahla noma kusho ukuthi uzolahlekelwa impahla wena uqobo lwakho. Kanti la uma uphupha ubona indawo yokungcwaba, ngaleya ngathi indawo yamathuna noma indawo yokungcwaba, kuyaba futhi uphawu olusho ukuthi usukwazile ukungcwaba ipast ebingafuneki noma usukwazile ukukhohlwa izinto ezendlule ebezingenaso isidingo noma engenasidingo. Kepha uma uzizwe futhi ujabule,
uphawu lusho ukuthi ubhekene nenkinga noma isimo esikuhlukumezayo njengamanje emoyeni wakho odinga usendlulisa. Kanti uma uzizwe udabukile ngalesi sikhathi kungaba futhi uphawu olungashe lisho ukuthi kungenzeka ungazamukeli inguquko ozobhekana nazo empilweni yakho maduze ezizayo, uzoba nzima ukuthi uzamukele. Kanti futhi asikhulume la ngomuntu othi no, kepha ke uma uphupha la ngaso leso sikhathi uphelelwa yithemba uma ubona le ndawo yamangcwaba noma le ndawo yomngcwabo, uphawu futhi olungasho ukuthi mhlawumbe kungenzeka umuntu oneyimfihlo ethile ozama ukuyifihlela abanye abantu. Asiwabambe lapho lona amathuna ebesixoxa ngawo. Sizoletha futhi udaba lwamathuna sikhulume ngalo maduze. uNkulunkulu enibusise, uNkulunkulu enisikelele, uNkulunkulu enenze nibe nobuhlakani uma ningena kuma-relationship, ningene ngokuphelele, ningene ninokuthobeka, ningene nokuba mnene, ningene ninokubekezelelana ninakho ukuze uthando nobudlelwano benu bukwazi ukukhula budlondlobale, nikwazi ukwakha ama-memories ngoba i-relationship akusi into yokungena nje uphinde uphume lapho, ungene uphinde uphume. Sike sakukhuluma ukuthi kuphinde kube nanemoya ethize ekhona uhamba ulala nabantu abahlukene engaphinde kuphazamise mhlawumbe ikusasa lakho umuntu oneshwa, ngoba angeke esayifanisa nabanye abantu. Angeke ukuthi ubone umuntu ebhabhalala bese nawe kuzokulungela, wena uzothi akwenze kungakulungeli. Asibe nokuthobeka, sibe humble bakwethu, sibe gentle and sibe nokubekezelelana othandweni. Khohlwa ukusubscribe nabo.